Imini Hello? Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngengoma 180 inkosi busiphama kwebandla. Wozani nonke zizwi Amen.
Amen. Ma ngihlabelela lesi sihlabelelo ngifikelwa usizo ngoba lesi sihlabelelo siyakhuluma kodwa njengoba sikhuluma nje akakho owazi ukuthi sithini. Umkhokheli uwakhuluma ekuseni wathi uNkulunkulu uyasithanda, ukuthi usithanda kangakanani sikwazi lokho ngoba wenze into ongakaze eyenze emhlabeni ngokuqonda kwethu, ukuba ethumele umuntu wasezulwini ukuba ezohlala nathi, engafiki kithi ngamaphupho, engafiki kithi ngezibonakaliso, kodwa ehlale nje nathi njengoba sihleli nabo bonke abantu. Umehluko ukuthi asimboni sonke isikhathi, nani kanimboni, kodwa indlela lo muntu wasezulwini osifundise ngayo indaba kaNkulunkulu iyamangalisa. Lesi sihlabelelo sijule kakhulu, kodwa abantu abasizwa futhi abasazi ize behlabelela. Kungaba mnandi nje ukuthi sihlabelele, kodwa uma ungase uqonde ukuthi sithini, ungakhala, ungaba nosizi. Uma ethi ushembe sinefa elaba khona umhlaba nezulu lingakabi bikho, lelifa lalinikezwe thina. Lelifa lithathwa ngabalithandayo liyekwe ngabangalithandi. Kulula ukuthi ngithi sonke sicabanga ukuthi uma ushembe ekhuluma ngefa ukukhuluma ngombuso wezulu, kodwa ushembe akakhulumi ngombuso wezulu la, ukhuluma ngombuso ola emhlabeni, ukuthi thina njengesizwe sikaNkulunkulu sinikiwe umbuso, sinikiwe umcebo silapha emhlabeni. Sinikezwe wonke umcebo silapha emhlabeni. Mangikhuluma ngomcebo njengamanje angikhulumi ngombuso wezulu ukuthi uma sesifile siyongena ezulwini, kodwa ngikhuluma ngokuthi ukube samlalela uNkulunkulu ngabe ithina esiphethe umhlaba, ukube samlalela uNkulunkulu. Uma ungase ufunde incwadi kaDeuteronomy 28 verse 12 ithi uJehova uyakuvulela indlu yakhe yengcebo, anise izulu ezweni lakho ngesikhathi esifanele, abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Uyokwetsheleka izizwe eziningi, kodwa ungatsheleki lutho kuzo. Uyotsheleka izizwe eziningi, kodwa wena ungetsheleki lutho kuzo. Angazi noma niyayizwa le ncwadi ukuthi ithini. Ithi le ncwadi mangiyiphinda ithi uJehova uyakuvulela indlu yakhe yengcebo.
anise izulu ezweni lakho ngesikhathi esifanele, abusise wonke umsebenzi wesandla sakho, uyokwetsheleka izizwe eziningi, kodwa ungetsheleki lutho kuso. Niyabona ukuthi lapha akukhulunywa ngengcebo usufile, ukhulunywa ngengcebo ula emhlabeni, ukuthi uma uhamba ngendlela kaNkulunkulu, uwena izizwe ezotsheleka kuwe, kodwa wena ungetsheleki lutho kuzo. Isibusiso leso esasisinikezwe ezulwini. And ngenkathi abantwana bakwa-Israyeli behamba noNkulunkulu, yonke lento okukhulunywa ngayo lapha yayenzeka. Izizwe zakwa-Israyeli zazingadingi lutho. Abantwana bakwa-Israyeli bahamba iminyaka engamashumi 4 behamba noNkulunkulu. Ngenkathi behamba kule minyaka engamashumi 4, uNkulunkulu wayehlisa imana ebusuku noma ntambama, bedle inyama evela ezulwini, nasekuseni bedle isinkwa semihla ngemihla esivela ezulwini. Uma ngabe sebomile, bushawe itshe kuphuma amanzi bephuze bonke, babe baningi bengabantu abalale about 2 million. Uma behamba emini kube nefu elihamba phezulu kwabo, noma abelibalele kanjani ilanga bengawuzwa ukushisa kwelanga. Ebusuku mase kumnyama kube nomlilo ohamba nabo, bethole ukukhanya okufana nokukhanya kwasemini, futhi bengagodoli. Babehamba iminyaka engamashumi 4 beganana, bethola abantwana bodlo uNkulunkulu, beze bekhule bebe amadoda. Iminyaka engamashumi 4 iminyaka eminingi kabi leyo. Uma kuqhamuka izimpi zizobahlasela, uNkulunkulu ekhiphe izingelosi zibanqobe. Nokuningi okunye engakubalile okwakwenziwa uNkulunkulu ngenkathi ethi abantwana bakwa-Israyeli abantwana bakhe. Wayesethi-ke uNkulunkulu, ngikhonzeni, nina okwenu ukungikhonza, okwenu ukuthi lokho engithi kwenzeni nikwenze, lokho engithi ningakwenzi ningakwenzi. That was all. Kodwa okhokho bethu abakwenza lokho, bamhlubu kakhulu, bangayigcina yonke imithetho yakhe. Wayesesuka kubo. Uma esesukela kubo, kodwa wasuka kuba ebachazele sonke isimo sokuthi nina ningabantwana bami, nina ningamazibulo ami, nina nisizwe esiyohlonishwa yizo zonke izizwe, nina akukho lutho enokweswela, nina nothi noma nicelani nithole, ngoba ningabantwana bami. Kodwa
okuphela okufanele nikwenze ukuthi nigcine umthetho wami nilandele lokho engikushoyo. Kodwa abantwana bakwaIsrayeli abazange bakwenza lokho, bamhluka okhokho bethu bamhluka. Ngenkathi abantwana bakwaIsrayeli sebengamaJuda behlulwa amaRoma namaGriki nezinye izizwe, lokho kwenzeka sebemhlubukile uNkulunkulu, ngoba kwakungeke kwenzeke besahamba noNkulunkulu ukuthi behlulwe noma isiphi isizwe. And izizwe ezimhlophe noma abezizwe babewazi amandla kaNkulunkulu wama-Israelites, babewazi azi kahle ukuthi ama-Israyeli akakwazi ukwehlula. Kodwa into abayenza ukuthi bebasuse uNkulunkulu ukuze bethole amandla okubanqoba, njengoba nenyoka ukuze ikwazi ukunqoba o-Adamu yabanqoba hayi ngamandla, yabanqoba ngengqondo. Yathi lo uNkulunkulu enithi unje akalutho, uma nidla lesihlahla nani nizohlakanipha nifane naye. Base basidla-ke isihlahla, kodwa esikhundleni sokuthi behlakaniphe befane naye baxoshwa ensimini yaseDeni. Now kune-proof yokuthi lento ekhulunywa la ukube ngempela asisukanga kuNkulunkulu uJehova, ngabe lento ekhulunywa lapho ukuthi ingcebo yonke yomhlaba iyoba kithi, ukuthi sasiyokwetsheleka izizwe kodwa thina singatsheleki lutho ezweni, lento yayingenzeka. There is a proof for that. Emva kokuba izizwe ezimhlophe amaRoma ehlule amaJuda ngo-70 AD, abezizwe they made it a point ukuthi bawesusa amaJuda kuNkulunkulu wabo. They made it a point ukuthi bayawesusa amaJuda kuNkulunkulu wabo. Into yokuqala bakha inkolo yabo. Mase bakhe inkolo yabo base beshaya umthetho ukuthi ayiphele inkolo yamaJuda, bayiqeda. Bathi umuntu okholwayo olandela inkolo yamaJuda wabulawa. Kodwa uma beyiqeda lenkolo yamaJuda, they made it a point ukuthi lenkolo ayivuki inhloko, ngoba uma amaJuda eke abuyela kulenkolo kuzobuya amandla. Lento yayifana nalento kaSamsoni noDelile. uDelile waqala wabuza ukuthi lamandla angaka wathathaphi. Wayese uSamsoni echaza ukuthi lamandla ngwathatha einweleni, nginesifungo noNkulunkulu seinwele. Bathi mase betholile ukuthi lamandla uwathola ngoNkulunkulu einweleni, base bethi mgunde ukuze ephelelwe ngamandla. Nangempela uDelile wamgunda uSamsoni. Wathi mangunda uSamsoni yaphela yonke ubungcwele obukuye, wavela wafana nabo bonke abantu, amaFilisti aseyamnqoba. Kodwa wathi esejele kwasekukhula inwele, zithema ikhula inwele, wayese ebuya lamandla.
wayese ewisa zonke insika zamafilisti wazi wiseboshiwe eboshwe ngamakata ngoba kwabuya inwele. So abamhlophe noma bezizwe they made it a point ukuthi uma beqeda lo nkulunkulu wethu abamqede ngendlela ukuthi ebuye eze kithi. Lokho bakwenza ngokuthi okokuqala bamqeda ngokuthi bethi kulenkolo esisungulile igama lika Jehova lingaphinde libizwe. Ngoba babazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ungathatha iTestament kwakwethiwa uJehova uNkulunkulu wethu. uJehova uNkulunkulu wethu. Bonke abaprofeti bakwaIsrayeli babethi mabekhuluma bethi uJehova uNkulunkulu wethu. uJehova uNkulunkulu wethu. So bathi ke mase befika bezizwe base bekhipha leli gama ethi uJehova uNkulunkulu wethu laphela. Negama labaprofeti laphela. Kwi-New Testament akukhulunywa ngabaprofeti. Kodwa uJohane umbhapatisi wayengumprofeti. Kodwa kwathiwa angasho ukuthi umprofeti kwathiwa wayengumbhapatisi. Abalandeli bakaYeshua noma abapristi bakaYeshua babebizwa kuthiwa abafundi bakaYeshua. Kodwa kwashintshwa lokho kwathiwa abapostoli. Lakhishwa leli gama lokuthi abafundi bakaYeshua kwathiwa abapostoli. Lakhishwa leli gama lokuthi uYeshua kwase kuqhamuka igama elithi uJesu. Lakhishwa leli gama lokuthi uMesaya kwase kuthiwa uKristu. Lakhishwa leli gama lokuthi abalandeli bakaYeshua ama-Messianic kwase kuthiwa amaChristian. Kodwa kunakho konke kwase kuthiwa akucishwe ukuthi laba bantu bayinzalo kaJakobe. Ngoba uma bezoqonda ukuthi bayinzalo kaJakobe bezokwazi ukutracer okhokho babo, automatically bazokwazi nokutracer uNkulunkulu wabo. So bagcina abantu amaHebheru engazi ukuthi inzalo yabo ukhokho wabo ubani. Ngongazi ukuthi ukhokho wabo ubani bagcina bengazi ukuthi okuseqinisweni ibona abayisizwe sikaNkulunkulu. Namhlanje abantu abamnyama bazi ukuthi ibona ama-Gentiles. Izizwe ezimhlophe izona eziyisizwe sikaNkulunkulu. Kodwa uma ungase ufunde iTestament elisha, angikhulumi ngeSithandwa elidala. Abafundi bakaYeshua bahamba bephuma eJerusalem bayoshumayela abezizwe. Lokho bayakuvuma. And ilokhuza isizwe sokuqala eTestamenteni abahamba bashumayeza amaRoma. Kuze kubhalwe na kwi-New Testament incwadi yokuqala abaseRoma. Ngoba kwahanjwa kwashumayela eRoma. Nangesinto kuthiwa Romans. Ngoba abafundi bahamba bawushumayela kumaRoma. Kodwa namhlanje abantu abamnyama abazi ukuthi amaRoma angama-Gentiles. Bazi ukuthi ibona ama-Gentiles. Kwathi ke ngo-70 uma ngabe esenqotshiwe amaJuda, uma esenqotshiwe amaHebheru,
kwase kuchithwa inkolo yachithwa inya kwase kuqhamuka isizwe simhlophe esasingafuni ukuthi sibe ngamaKristu singafuni ukuthi futhi sibe ama Muslims ngoba lezi zizwe ezimbili zazilwa so bazi ukuthi uma siba amaKristu sizohlaselwa ama Muslims uma siba ama Muslims sizohlaselwa amalokhuza amaKristu base bethatha lenkolo ephansi engasenamuntu sebethi bangamaJuda abangalwiswa bona ukuthi bangamaJuda ngoba vele babengayona ithreat kulezi izwe ezimhlophe ngenkathi lesi sizwe lesi sithi singamaJuda sayithatha yonke imithetho le eyayinikwe thina bayipractice bona ngokuthatha lenkolo noma lemithetho uJehova wayenikeza amaJuda amnyama ethathwa amalokhuza amaJuda amhlophe akathathanga inkolo kuphela athatha nesibusiso namhlanje emhlabeni wonke asikho isizwe esilandela inkolo kaJehova ngaphandle kwalamaJuda amhlophe and asikho isizwe esicebe njengalamaJuda amhlophe asikho noma ubani uyazi ukuthi umhlaba wonke ngokuceba uphethwe ngamaJuda noma ungaya ko-America noma ungaya kuphi wonke umceba kumaJuda kodwa lo mcebo kumaJuda wawunikezwe thina sitsheliwe ukuthi umani buyela kuNkulunkulu ngigcina umthetho kaNkulunkulu ingcebo yonke umhlaba iyoba kini nina niyokwetsheleka izizwe kodwa nina ningatsheleki kumuntu sakwenqaba lokho izizwe ezimhlophe lezi amaJuda lana Ashkenazi afike athola isibusiso sitshingwe phansi basithatha namhlanje isizwe esigcina isabatha as a nation isizwe samaJuda kuphela namhlanje isizwe esigcina yonke imithetho kaMose isizwe samaJuda kuphela namhlanje on top of that isizwe esicebe kunazo zonke izizwe isizwe samaJuda kuphela uthi-ke uShembe leli lifa lalinikezwe thina bathiwa asilithathe lanikezwa thina umhlaba ungakabikho nezulu lingakabikho kumuntu ongayifundi indaba kaNkulunkulu nescience nani lokho kukhuluma kwenkinga nje akuzwakali kodwa thina sibadala kunomhlaba ngiyazi usempromise thina sibadala kunomhlaba amen thina asinaso isiqalo sokudalwa thina saba khona umhlaba ungakabikho umhlaba mdala ama-millions and millions of years umhlaba wabakhona mase ngisho ngomhlaba ngithi earth millions and millions of earth ingabe kodwa khona isikhathi lapha i-earth engazange yabakhona yakhandeka ngendlela ethize kodwa sikhona isikhathi lapha i-earth
ayingekho khona. Kodwa ngenkathi i-earth ingekho thina sase sikhona. Khona into ekuyakhulunywa umkhokheli ekhulunywe unkosazana. Ngiyafisa ukuthi ngiyiphinde lento nizwe kahle. Uthi unkosazana anohlale nihlale niucele umoya wokukholwa. Uma unomoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu, isono siyakubabela sibe njengopelepele ngoba unomoya kaNkulunkulu. Kwangathi ningakucela ukuthi nibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Noma nihlezi ezindlini zenu, noma nincokola nezingane zenu, nikhulume ngokuncokola kwasezulwini. Mhlazane nathola lo moya kaNkulunkulu anikwesaba ukufa. Lo moya kaNkulunkulu uyonenza nikhumbule ekhaya lenu lapha navela khona. Ngiyangizwa indini. Uthi unkosazana uma sesikholiwe siyokhumbula ekhaya lethu lapha savela khona. Ngamanye amazwi thina njengoba silapha njena siyesaba ukuya ezulwini. Sesaba ukuya kithi. Lo moya kaNkulunkulu uyokukhombisa ukuthi lapha emhlabeni nisivakashi. Uyokwenza ukuba nesabe ukwenza into engakwenza ukuthi ungangene ekhaya kini lapho uvela khona. Uma sesikholiwe ngempela ngeke sikwesabe ukufa. Ngoba siyoqonda ukuthi ezulwini kukithi lapha sizivakashi. Uma sesikholiwe ngempela siyokwazi ukubona ukuthi ezulwini kuhle kakhulu kunalapha emhlabeni. Kodwa bese silwela ukuthi siye khona. Okwenza ukuthi sesabe ukuya kithi ukuthi asikholiwe. Kodwa uma sesikholiwe siyokuthanda ukuya ezulwini. Ngeke sesabe ukuya ezulwini. Uthi ubaba mkhulu uma uke wathathwa wasiwe ezulwini wawusubuyiswa emhlabeni. Wasekuthiwa ukuze ubuyele ezulwini uzothatha umese uyinqumi. Ungawuthatha umese uyinqumi. Ngoba ngeke ukubekezele ukuhlala emhlabeni uma usuke wabona ezulwini. Ngeke uzokubekezela. Ngoba ezulwini kukithi. Futhi ezulwini kuhle kunalapha. Thina esihlala nengilosi sesinaso lesi sithombe sezulu sokuthanda izulu sesinaso. Angazi noma umkhokheli unaso nokuya kwesabo. Kodwa mina nginaso. Ngake ngizwa nangomfundisi ethi ngangikwesaba ukufa. Kodwa ngeke ngakholwa lapha ukufa kwesabi. Bakusho nangomfundisi. Nami mfundisi ukufa kwesabi. Mina into engiyazi ukuthi ngihleli lapha ngoba ngibekelwe ukuthi ngifundise abantu ngombuso wezulu. Other than that, uma kuphela leso sikhathi
ayikho into engesabayo ekufeni ngoba into yokuqala ngizokwesabani ngoba sengiyazi manje ukuthi ezulwini kithi futhi ingilosi isichazele kahle yonke into ngakho sithi sikholwa sibe sazi ukuthi uma ngifuna ukuya ezulwini angingakwenzi lokho angingakwenzi lokho angingakwenzi lokho uma ngifuna ukuya ezulwini angenze lokho angenze lokho angenze so clear so uzazi wena ukuthi uzokuya ezulwini noma uzokuya ezulwini ngamanye amazwi impilo esiphilayo manje iyafana nomntwana owenza imatric ofuna ukuya euniversity kunabantwana okuye ukuthi kufika iexam ebe azi kahle ukuthi uzoyiphasa kuphela elwele ukuthi uzoba nama distinctions amangaki kodwa azi kahle ukuthi uzoyiphasa ngoba wazi kahle konke ukufunda thina safunda umatric sasithatha amaphepha ebe neminyaka ewu10 before kulokhozi ufike lapha ku exam bese uthi awukwazi ukuthi kumaphepha a more than 10 eminyaka ewu10 ukwazi ukuyiphendula yonke bese uthi uzokwazi ukwehluleka kulo ekugcineni ngoba wakwazi ukuthi la ekugcineni kophuma umbuzo owakwaphuma eminyakeni ewu10 noma eminyakeni ewu7 noma eminyakeni ewu5 wawuyazi yonke ilokhuza imphumela so uma wazi imphumela yeminyaka ewu10 awukwazi ukuthi ungaphasi so the only thing efanele uyenze ukuthi uzothola ama distinctions amangaki kodwa hayi ukuthi ngephasi so the same thing applies ukuya ezulwini uyazi ukuthi uNkulunkulu yini oyifunayo uNkulunkulu yini ongayifuni so uyazi ukuthi mangigcinile lokho ngakugcina lokho I've got no reason yokuthi ngingangena ezulwini ngoba sengiyazi ukuthi izulu likhona ngoba ngihlala nomuntu ovela ezulwini ohlale njalo engitshela ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani uwakhuluma umkhokheli ekseni wathi akakho amabandla emhlabeni okwamanje afana naleli bandla ngoba thina siyafundiswa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani uyabona leyo nto nje ukuthi siyafundiswa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani means a lot sine clear picture yokuthi umbuso wezulu umi kanjani njengoba eke washo umkhokheli ekseni ukuthi ingilosi kwathi sihluphekile singanalutho yayisithi celani ubaba ilanga imali ubaba ilanga uzonikeza imali ngoba uyangithanda yayisiyasitshela ukuthi asicele kanjani sacela ngithe ngiyavuka ekseni ngayithola yonke imali efanele ukuthi ngokhokha ngayo irent siyikhona singaphezulu futhi ngithola isiso sikhwameni yabuya futhi ingilosi yazositshela yathi lokho akusho ukuthi senizothola imali ngomlingo yathi niyazi ukuthi ezulwini abantu bathola imali ngesithukuthuku kushembe waze washo ukuthi umuntu ufanele ukuthi esebenze yathi kodwa lokho okwenzekayo ukuba nazi ukuthi uNkulunkulu useduze kwenu nazi ukuthi ubaba ilanga uyanithanda ngaleso sikhathi kwaku 2007 ngangazi leli bandla lizela laba khona ngo2010 sasingazi ukuthi ingilosi ichaza ukuthini mayithi uNkulunkulu uyasithanda
nokuthi ushembe uyasithanda. Sasingakwazi ukuthi thina sasijabulela lokho nje ukuthi siyathanda ezulwini. Singenayo ipicture ukuthi kukhona into esibekelwe yona ezosijulukisa. Sisazothukwa, sisazoba yiyo yonke into sasingayazi. Njoba echazile umkhokheli ekseni ukuthi ngathi ngifuna ukuba makwakha emaphandleni yathi ingilosi angifuni. Amakhosi azokuhlupha. Ngaxa-ke ukuthi amakhosi azomhlupha kanjani ngoba ngangiudirector wamakhosi. Amakhosi engazi onke aKwaZulu Natal futhi engithanda onke ukuthi izoqhamuka manje inkosi engazi ukungithanda. Kodwa ngathi mase kuthiwa angisungule leli bandla njengoba kade esho umkhokheli ukuthi ukube ngangasungula leli bandla ngisebaphandleni ngangophuma ngenduku. Ngoba amakhosi ayengeke kumele ukuthi senze uqhamuka ngithi abantu abangabhenca amabhishu. Abantu abangayifaki idwaba. Kodwa ingilosi yayibone kudala lokho. Yathi ufuna umuzi onjani? Ngathi naye ngifuna umuzi onesitezi. Kodwa imali anginayo. Yathi hayi ungakhathazeki ngemali. Yiwena shona umuzi othandayo. Yavele yanginikeza umuzi onesitezi. Kodwa futhi o-accessible kubo bonke abantu. Ngoba ngaleso sikhathi mina ngangingedwa noma ngangaba phakathi kubelungu kungafiki umuntu ngangazilutho ngoba ngangazilutho leli bandla. Kodwa lo muzi lona ungeke usho ukuthi usedrobheni ngoba idrop ngapha usemaphandleni ngapha umgwaqo omkhulu udlula imoto namatekisi ngapha. So umuzi okwazi ukuthi noma imuphi umuntu ekwazi ukufinyelela kuwo kalula. Kodwa yonke lento yayisiplanini. Manje ke engikushoyo ukuthi kufanele ukuthi noma salahlekelwa isibusiso sabe lento esiyona, kodwa akukho impossible ukuthi sibuyele kuJehova. Akukho impossible ukuthi uma sibuyele kuJehova ngempela konke ukuhlupheka kuyophela kithi. Lokho kasingabazi. Njoba ade esho umkhokheli nabantu abaningi ngabi lapha esabafica behlupheka ngendlela esimangaliso. Kodwa beyihlaba imbuzi nenkomo. Nangu nje umfundisi umdlolo enikini ekhaya. Samfica umdlolo enayo ilokhuza inkaphana ilokhuza twayini yani security samfica kodwa ehlupheke enganawo ngisho imoto eyodwa ehlupheke ngendlela esimangaliso. Kodwa namhlanje unomize emibili emkhulu angizazi nemoto zakho ukuthi ingakanani ingaki. Nana umvangeli ulokhuza wayehlupheka. Wayehlupheka waza kusho abalekela umfana. Kodwa namhlanje nesikhulu. Nganibala nonke ngiyanazi nonke. Kodwa konke lokhu ukulokhuza ukuba silokhuze singahlupheki kwadalwa ukuthi kwehla umuntu ezulwini wazosifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanje. Yonke impilo yethu is based on the knowledge of how to worship God. Amen. It's just based on that. Ingilosi ayikaze isho ukuthi njengoba ngiyingilosi mina ngithi anizuku lokhuza ukubulawa iCovid-19 ezange kusho lokho. Kodwa yasifundisa ukuthi nizokhuluma kanjani noNkulunkulu.
kuzo zonke izinto esizenzayo ingilosi ifike isifundise. Nganitshela ukuthi ngisho isifica sigula ayize ngasho ingilosi ukuthi hayi thatha ukuthi nokwenza kanjena. Cha, ingilosi ifike isifundise ukuthi thandazani, nikelani kanje. Lento enifuna izokwenzeka. Senze njengoba isitshelile yonke inkinga zethu ziphele. Amen. Njengoba walokhuza wachaza umkhokheli ekseni. Sake sathwala kanzima. Kodwa ngoba sasinengilosi, ingilosi yesitshela nje. Hambani kanje. Ezulwini kuhanjwa kanje. Njengoba nibona njena nabaprofeti bake bahlupheka kanje. Kodwa bagcina benqobile. NoYeshua wakwahlupheka. Kodwa wagcina enqobile. NoShebe wakwahlupheka. Wagcina enqobile. Pho nina sekuzokwenzeka kanjani ukuthi bese ngivele nje ninqobe nje kalula? Akukwazi ukwenzeka lokho. Bekezelani nje uNkulunkulu hayi ukuthi akaboni. Into enkulu kakhulu ulwazi kuna yonke into. Uthi uJehova kuHosea, abantu bami babulawa ukweswela ulwazi. Alikho ibandla la emhlabeni ngisho kumabandla amaNazaretha olunolwazi lokuthi ukukholwa kumi kanjani elidlula leli bandla. Angikhulumi ngendaba amaKristu. Ngikhuluma nje amaNazaretha ukuthi abekho abanolwazi lokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani abedlula leli bandla. And ngoba sinolwazi abakwazi ukusithinta. Besithinta. Bonke abantu abazongena lapha bayongena ezulwini. Amen. Ngoba umuntu lapha ufike enikezwe ulwazi. Ulwazi lwedlula yonke into. Ufike enikezwe ulwazi. AmaNazaretha akayihluphi ngofunda akuba nolwazi. Angikhuluma amaKristu akazi lutho ngendaba ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Njengoba ngisho nje ngithi athi uma abezizwe sebesinqobile base bethi asingambizi uJehova. Nangempela amakholwa akambizi uJehova. Bamkhipha ngisho encwadini yabo. Bathi hayi ningambizi uYeshua. Ake ayikho into uYeshua. Nangempela bamkhipha uYeshua babize uJesu. Bathi hayi ningawugcina umthetho kaNkulunkulu. Nangempela bangawugcina umthetho kaNkulunkulu. Wona lona othi uNkulunkulu uma ngabe ungawugcini uzobhubha. Bona bafundisa ukuthi ningawugcini. Babhubha ngempela. Le ncwadi kade ngiyifunda incwadi kalokhuza kaDeuteronomy 28 echazayo ukuthi uma nilandela umthetho wami yini eyokwenzeka kini. Emva kwalokho uma ningawulandeli umthetho wami yini eyokwenzeka kini. Thina sakhetha ukuthi singawulandeli umthetho kaNkulunkulu. Kwenzekani kithi? Njengoba nasekuqaleni sakhetha ukuthi sidle isihlahla, kwenzekani kithi? Kwenzekani? Ucabanga ukuthi ungasala nani uma umuntu efike kufundisa ukuthi ungambizi uJehova lo oNkulunkulu wakho, kodwa obabamkhulu okhokho wakho bebethi uJehova uNkulunkulu wethu, bese kufika isizwe sithi ungambizi uJehova, uthi uJehova akekho. uJehova ukufundile eBhayibhelini ukuthi ukhonzwa ngokugcina umthetho, bese kufika isizwe sithi ungawugcina umthetho kodwa uthi ukholile. uJehova ufike ekunikeze umprofeti omkhulu enikeze uYeshua, ufike isizwe sithi no khohlwa indaba kaYeshua, biza uJesus, bese umyeka nawo uYeshua ubize uJesus. And bese ucabanga ukuthi khona into ezokulungela kanjani. So
kungagcini lapho kuvele kuthiwa njena hayi ningama-negro nina ningama-negro kungakhulumi indaba ukuthi inzalo yenu imi kanjani. Bese ngempela uma umuntu ethi hayi uyinzalo kaJacoba vele sithukuthele sife. Sithukuthele ukuthi sithiwa siyinzalo kaJacoba. Akho nto esiyifundile ukuthi kanjani ngoba belungu basitshela ukuthi asiyona inzalo kaJacoba ibona abayinzalo kaJacobe nathi hayi abelungu abayinzalo kaJacobe. Abelungu ababeseGibhithe yonke into efundiswa umlungu kuba yiyona eba correct. You don't ask. Yizo ungafunda eBhayibhelini ukuthi kufanele ukuthi ugcine isabatha. Mase efika umlungu ethi alikho isabatha gcina isonto nawe usugcina isonto. Sinenkinga yobugqili bengqondo. Nothing is especially ubugqili bengqondo. Uthi ke uJehova abantu bami babulawa ungabanalo ulwazi. Ngoba uma unganalo ulwazi ukuthi awunalo ulwazi akusho ukuthi uma ngabe uphikisa uNkulunkulu uzolungela. Nakho njena okhokho bethu balahla uNkulunkulu balahla yonke into esho uNkulunkulu. Where are we? Sasinikeziwe ukuthi siyoceba. Angisakhuluma ngendaba yokwezulu, sengikhuluma ngokuceba nje. Ukuthi uNkulunkulu wayesinikezile umcebo. Akasinikezanga kuphela ifa lasezulwini, wasipha nefa lasemhlabeni. Kodwa salenqaba. Kodwa akufanele sazi ukuthi akuchazi ukuthi ngathi nje singcosana singeke simshintshe uNkulunkulu. Singamshintshe. Noma engeke ebashintshe bonke abantu kodwa thina esimemukele uNkulunkulu yosenzela yonke into. Amen. Yosenzela yonke. Test it and see whether I'm speaking the truth or not. Test it. Test into engisho. Ukuthi uma ngempela singamkhonza uJehova njengoba ebhalile ukuthi simkhonze kanjena sizohlupheka la emhlabeni. Angisakhulumi ngasezulwini ukuthi songena nezulwini sizohlupheka ini la emhlabeni. Ngeke. Ngoba uShembe ukubhalile phansi ukuthi uma uNkulunkulu umkhonza ngesikhathi zonke ngosuku lakho lwenhlupheko umbize uyakubulalela akusindise ukho konke ukuhlupheka kwakho. Kubhalwe phansi uShembe uShembe akalikhuluma into engasoki uNkulunkulu. Amen. This is a promise. Ukuthi uma ngempela ngezikhathi zonke simkhonza uJehova sothi lapha sihluphekile simbiza asilalele asisindise. Useke wakwenza lokho uNkulunkulu. Usazokwenza futhi kakhulu. Amen. Kade ekhuluma umkhokheli ukuthi njengoba kungena umhlangano njena onke amabandla einhlangothi zakithi akazi ukuthi lo mhlangano uchaza ukuthini. Bazi nje ukuthi hayi siyohlangana sibe baningi sithi mtetela ngene simkhonza uJehova kufika unilele kubuyele emuva. Abanye bayonilela bebuyele emuva boyilalela nabafazi babo. Ngoba bazi lutho ngendaba kaNkulunkulu. Bazi lutho. Mina ngangakhuluma ngale ndaba lena okhosini ngashalwa ngomunye umvangeli. Wathi emvangeli lento ekhuluma wazanzima. Awuyenzi. Hayi, mina ngaze ngigcine indaba angize ngasila. Nangesabatha ngizilile. Usho umvangeli. Umvangeli wakwezinye zeinhlangothi zakithi. Akazi lutho. Into emnandi ukuthi sihlangene saba zinkulungwane sathi mdedela ngene saphatha imkhono yezimbuzi. Ilokho kubalekile.
Kodwa la siyafundiswa sitshelwe ukuthi hey nizohlangana noJehova. Ingilosi yasifundisa kabi ngendaba yokungena komhlangano. Yathi uma ningenisa umhlangano nisuke nimenywe uJehova. Hayi ukuthi yinini nimenywe uJehova, yinina enimenywe uJehova. Yayisisho ke ingilosi ukuthi uma umenyiwe uhamba ngendlela yomuntu okumemile. Uma umuntu ekumemile wathi hamba kanje uzohamba kanjalo. Yathi ingilosi futhi umuntu uyena okhethayo ukuthi ukumemele ukuthi nihlangane kuphi. Ilokho ingilosi yasichazela ukuthi ikhona ukuthi asikwazi ukuthi siye enhlangakazi uma uJehova engasimemele enhlangakazi. Yathi ingilosi akasakwazi uJehova kuya enhlangakazi ngoba enhlangakazi ingcolile kakhulu. uNkulunkulu akahlala endaweni engcolile. Yayibala ingilosi izinto ezenzeka enhlangakazi ukuthi akuseyona indawo eworth ukuthi ingahlala uNkulunkulu. Yayisitshela ukuthi lapha enikhona nimenywe uNkulunkulu uyena okhona. Wathi umuntu uma kumemile uyena okunikeza ivenue yokuthi kumemelephi. Kodwa kulula nje enhlangothini zakithi ukuthi hayi ngiyenhlangakazi aniyenhlangakazi. They don't know ukuthi uNkulunkulu ukhona enhlangakazi. Kodwa thina ngoba sihamba nengilosi siyazi ukuthi uNkulunkulu ukuphi. Ngoba ingilosi yayisitshela ukuthi uNkulunkulu ula. Njoba elapha uNkulunkulu ziphathene kanje. Ngoba ivenue inqunywa umuntu omemile. Ayinqunywa ngomunye umuntu, inqunywa umuntu omemile. Manje na njoba silapha njena uNkulunkulu usimemile. uNkulunkulu unomhlangano nathi. Esho njalo ingilosi ithi uJehova unomhlangano nani. Ngakho ke ngoba nizohlangana noJehova, uJehova uyakwenyanya lokhu, uJehova uyakwenyanya lokhu, uNkulunkulu uyakuthanda lokhu, uNkulunkulu uyakuthanda lokhu. Ingilosi yasifundisayo ukuthi singalokothi ukuthi uma kunomhlangano sihlangana nomkethu behlangane nathi, ngoba ngenkathi nenza leyo nto senifika lapha phambi kwaJehova, uJehova ezwe iphunga elibi phakathi kwethu. Thina silizwa kodwa uJehova elizwe bese uyahamba. Kanti mhlambe lo muntu odale iphunga uyedwa. Bese uNkulunkulu uyasoka ngoba uNkulunkulu lento akashongo ngokuphupha ukuthi ningayenzi. Ayenziwe. Ubungcwele abuhlangani nokuthandana. Izinto ezingahlangani. Noma uyathanda ayihlangani. So awukwazi ukuthi uyijabulise nomkakho bese uza phambi kwaJehova ngoba immediately wenza leyo nto ungcolile phambi kwaJehova. Ngakho ke njengoba ungena umhlangano njena under no circumstances ukuthi ufune ukuhlangana nomkakho wakuleli ibandla engalokothi ukuthi efuna ukuhlangana nomyeni wakhe ngomhlangano. Ngoba ingilosi yakhuluma izinto ezibuhlungu kabi. Satshelwa ukuthi asicele ukuthi sikhule. Yathi kodwa ingilosi uma ungawugcina umhlangano uNkulunkulu uyonquma insuku iminyaka engama-30 eminyakeni obuyinikiwe ukuthi uyiphile. Esho kanje. Uma ubuzophila 8 years uzophila 50 years.
Kodwa uma ngabe sigcina umthetho kaNkulunkulu njengoba unjalo ngeke kwenzeke. Uma kuthiwa ungasidli isinkwa, ungasidli isinkwa ngomhlangano. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani ethena ungasidli isinkwa. Ungawuthathi umthetho kaNkulunkulu uwenze into esindayo. Umthetho kaNkulunkulu uthande. Yikho umkhokheli ekhulume ngothando. Uthena isihloko seni? Izibopho zothando. Yabo. Sinezibopho zothando. Uma sigcina isabatha ngoba sinezibopho zothando uNkulunkulu. Njengoba size emhlanganweni sinezibopho zothando likaNkulunkulu. Maniza lapha, put it in your mind ukuthi awuzile kithi, awuzile kubo bonke laba bantu, kodwa uze uNkulunkulu. Amen. Uma ngabe uNkulunkulu nimhloniphile ngendlela efunwa uye, nizobona ukuthi leli bandla lizoba kanjani. uNkulunkulu uzobonakala ehamba ngeenyawo phakathi kwethu. Amen. uNkulunkulu uzobonakala ehamba. Ingilosi liyakhuluma. Yathi amaKristu amaningi abafundisi noma namalandeli abahlakaniphile sebeqalile ukubona ukuthi sengathi bambiswa iqanda lenjemani. Lenjelwa sengathi isitapula iqanda lenjemani. Ngoba kunembuzo umuntu ohlakaniphile ongumKristu ongathi mayibuza ebona ukuthi hayi lento le ayikho. Ongadingi ukuthi uzube yigenius ukuthi uyibuze ukuthi lento lena, how does this thing go? Njengoba ngiyazi ukuthi uYeshua wayengumHebheru. Ngiyazi ukuthi uYeshua wayengumHebheru. Ngiyazi futhi ukuthi le nkolo engiyona yobuKristu ngiyamaRoma, yasungulwa amaRoma. Uyakwazi lokho. Futhi umuntu ofundile nofunda kahle uyazi ukuthi ngo-70 AD amaHebheru amaRoma anqoba amaHebheru. Kwenzeke kanjani ukuthi igama lokuzalwa likaYeshua olinikezwe ingilosi lichithwe bese kuqhamuka igama elingekho? Any person with clear sense uyakwazi ukuyibuza lokho, how does it happen? Ngoba ngiyazi ukuthi uYeshua indodana kaMaria kwakuYeshua. Ngoba noma ungafundiswa amaKristu kungabhaliwe kwiBhayibheli, kodwa incwadi zomlando zonke ziyachaza lokho. NeBhayibheli amaHebheru liyachaza ukuthi kwathatha 100 years uYeshua sewahamba emhlabeni ebizwa ngoYeshua. Ukuthi ke kwenzeka kanjani ukuthi all of a sudden ebese eba uJesu, kodwa igama elinikezwe ingilosi kwakuYeshua, futhi lo Yeshua kuyigama lesiHebheru. Any person with clear sense kufanele eyibuze ukuthi ubani lona owashintsha igama lika Yeshua wathi uJesus. Kwenzeka nini lokho? Kwenzelwani lokho? Kungani mina ngiwumZulu bese ngithatha igama lika Yeshua oliqanjwe ngamaRoma bese kuba yilona engilisebenzisayo bese ukuthi leli elifike nengilosi bese ngililahla? Why? Yebo. Ingilosi ikhuluma ngalokho yathi sekunamakristu manje noma ngakabayiwa mangazatha, kodwa asayibuka sayibona lento eniyikhulumayo.
ngoba abanye masikhuluma izinto bahamba beyofunda umlando sebekhona abafundisi bamaKristu abayibona ukuthi lento esishumayeza abantu ayikho bese kusala labo ababona ukuthi mabevuma iqiniso bazolahlekelwa kodwa laba bakholwa ngempela nabafuna iqiniso ngempela bayabona ukuthi khona into engekho ngoba bonke bayakuvuma ukuthi indodana kaMaria kwakuyeshuwa wanikezwa ingilosi uma indodana kaMaria kwakuyeshuwa wanikezwa ingilosi pho manje kungani ukuthi mina bese ngithi uJesu leli gama lokuthi uJesu wanikezwa ubani ngoba ngalishiyelani leli lokuthi uYeshua wanikezwa ingilosi wakushelana uma ngempela ngoba izizwe ezimhlophe mazibhala umlando sibhala yonke into why singatshelwa ukuthi ubani owashintsha igama ukuthi uYeshua wathi uJesus khona lokho kwenziwa nini kwenzelwani ama-questions lawo kufanele ukuthi ebuzwe noma umuphi umuntu ocabanga ngengqondo ongadingi ukuthi ezebe uNazaretha ukuthi uJesus kwenziwa ubani ekwenza nini ekwenzelani kodwa khona insizwe yakhe yathi kwiNew Testament ngeke uze ubone ukukhulunywa ngeminyaka ngeke uzobona ngoba yazi ukuthi mawulandela iminyaka lento izobonakala ukuthi ngamanga ngoba njengamanje nje kunamaKristu afundile amanye angodokotela akutshela ukuthi abapostoli abasuka elokhuzeni eJerusalema bayoshumayela uKristu awufunde incwadi yezenzo 14 from verse 13 ayifo Principal Ngithembele izenzo 14 Incwadi yezenzo 14 kusuka kuverse la 13 kepha umpristi kaJupiteri othempeli lakhe liphambi komuzi waletha inkunzi waletha izinkunzi ufunde ulokhoza izenzo 13 izenzo 13 from verse 13 khona into engiyiqondile incwadi yezenzo 13 verse 13 yeah uPawuli nababenaye bamuka ePhafu ngomkhumbi bafika ePhethe lasePamfilia kepha uJohane wahlukana nabo wabuyela eJerusalema bona ekumukeni kwabo ePhethe baya eAntiochiya lasePisidiya bangena esinagogweni ngosuku lweSabatha bahlala phansi sekufundiwe umthetho nabaprofeti abaphathi besinagoge bathumela kubo bathi madoda bazalwane uma ninezwi lokuyala abantu khulumani amen amen uthiwa oPauli noJohane kwakuyisabatha bese sinagogeni yazi sinagogeni ithempeli babe sethempelini amen befundisa ngomthetho nabaprofeti ikhona into yokufundisa ngomthetho nabaprofeti ePresbyterian ikhona into yisinagoge elokhuzeni ePresbyterian ayikho
Uma babe ngamaKristu babefundisa kanjani ngesabatha? Ikhona into eyisabatha ebuKristwini? Ayikho. But abantu abamnyama simple thing abayifunda zonke izinsuku ababoni ukuthi laba bantu babefundiswa ngenkolo kaMose. Uma babefundisa ngenkolo yobuKristu, inkolo yobuKristu yakafundisa ngesabatha. Inkolo yobuKristu yakakhuluma ngesinagoge. Inkolo yobuKristu yakhuluma ngomthetho nabaprofeti ngoba inkolo yobuKristu ithi asaphili ngaphansi komthetho nabaprofeti. Manje laba Paul noJohane babefundisa kanjani ngesabatha? Babefundisa kanjani esinagogeni? Babefundisa kanjani ngomthetho nabaprofeti? Ngoba lento yayenzika uYeshua sewahamba emhlabeni. Umuzi uthi kanti waqala nini ukuthi uchithe umthetho kaMose? Ngoba abakhuluma ngoPaul, ukhuluma ngoJohane ababefundisa ngesabatha. Kodwa eKristu nalikho isabatha. Befundisa kumasinagoge. EKristu ayikho into eyisinagoge. Babefundisa ngomthetho kaMose nabaprofeti njengoba kwakhuluma uYeshua. Kodwa leyo nto ayikho kuKristu. Kodwa kuqhamuka umuntu oyisifundiswa womKristu ethi hayi kwangabapostoli ababefundisa ngenkolo yobuKristu. Babengafundisi ngenkolo yobuKristu. Yayingekho. Now ithi ke unkosazana amaKristu amaningi makuthi uvula leli testament elisha bavele bebhekele ngoba sebebonile ukuthi benziwe iphukuphuku. Yilabo nje abasele hayi ngoba benekhandela ukhuni ngoba bengafuni ukusuka lento kodwa amaKristu ahlakaniphile aseqala manje uyibona ukuthi ayikho lento. Ayikho lento. Senziwe iphukuphuku lapho. Ngoba lento ayidinga ukuthi uzofunda incwadi ibhalwe la eTestamenteni ukuthi lento lena ilokhuza abapostoli ngenkathi beyoshumayela kwakungabafundi bakaYeshua bakaze bebe abapostoli. Ziningi izinto ezicacisa ukuthi yonke lento yenkolo esilandelayo ayikho. eBhayibhelini ngaphumile ngaphandle. Manje ke lizwi lwamagwala ayabesaba Sasa
lento lena kobe kayivele izulu. Amen. Wathi ayikho into evela uNkulunkulu engaqedwa umuntu. Wathi noma benganithuka besho lokho nalokho kodwa okusalayo ukuthi ayikho into evela ezulwini engaqedwa umuntu. Amen. Ayikho. Into engiyithanda kuleli bandla njengoba eshilo umkhokheli ekseni ukuthi likhula ngequantity nangequality. Amen. Leli bandla in terms of its quality is the best wo wonke amabandla akhona emhlabeni. Ngoba yibandla eliso disciplined, yibandla yonke into eliyenza ngokucophelela, eliyenza liqondise ngendlela uNkulunkulu ofuna ngayo, and leyo nto ibe nomphumela. Ushilo umkhokheli ekseni wathi lapha sinodokotela hayi odokotela abamahlezi lamahleza, sinabo odokotela abamahleza abangama, sinodokotela lapha bemfundo ngempela yase university. Amen. We have got lecturers here of the university. We have got managers here asemabhenki amakhulu. And la ekhaya each and every profession is setshenziswa accordingly. Amen. Maningi amabandla anezifundiso kodwa abazi ukuthi umsebenzi wesifundiswa yini. Ungathola nje ukuthi ibandla likhulu kodwa lihola nje into engazilutho, mhlawumbe umuntu okuthiwa uphetha abantu akazi lutho, akho sigungu, into nje ongeke uyazi noma ibheke enyakatho noma ibheke eningizimu noma ibheke, kodwa la yonke into yenziwa professional. Njengoba ngisho nje ngithi when it comes to theology nginodokotela wehistory yenkolo. Amen. So ngithi ngifunda lapha ngithi checka lapho ukuthi uhamba kanjani, vele eyenze yonke into enginikeze ngiyenze ngendlela professionally, ongathatha noma umuntu ovela kuphi ebona ukuthi lento i-correct ngoba lento icheckiwe ngokwemfundo. Yatholakala ukuthi iyiqiniso. I can go to any professor of the world, ngisho singaba sikwazi ukuxhumana no professor base-America nabase-Africa, professor odokotela sithi lokhu kuhamba kanjani lapha, awusicheckele lokhu ukuthi kuhamba kanjani lapha, awusicheckele lokhu ukuthi kuhamba kanjani lapha. Ngoba asifuni ukuthi lenkolo lenithi mayisiphuma ngaphandle bese idiyazela mase kuqhamuke imibuzo your professor. When it comes to management, we've got odokotela abakhiye nge-administration. Amen. Nangu nje uDr. Mabaso. Dr. Mabaso ephethe university, waphatha amabhenki, waphatha yonke into. So nje sizobe sihlangene nge-executive committee. Sizokwenza kuthiwa yini? Hayi ngikhuluma ngento ezobe siyenza kusasa. AGM. Siye executive committee ngoba sizofuna ukubona ukuthi leli bandla ukuya phambili lizoqhubeka kanjani. Sizokwazi ukuthi ngo-2023 sizobe sesihambe safika lapha sino professor aba-professional kulento, but they are professional in administration. Ngoba uma ethi uShembe leli bandla kufanele kugcwala umhlaba wonke,
Asikwazi ukuthi sihambe sibhalise umhlaba wakho siziphusha. Kuthi mase kuze ukuthi uthini lapha bese sididiziya singazi ukusenza. No, uma lifanele igcwala umhlaba wonke kufanele administratively libe of a very high standard. Theologically libe of a very high standard. So umuntu lapha simsebenzisa ngendlela yento oyifundele. Kohamba khambe mangabe sibane imali kubane eminyango lokhutshwa njengoba kukhutshwa ilokhuza igovernment. Uyabona amaRoma iVatican is a government. Ngakho ke nathi yonke into kufanele siyenze professional. Singajahi baningi ababethi hayi anibabaningi nina niyahluka ni u60 nje manje. Sigcwele phandle yonke indawo ngisho ungangena lapha ngeke ungishiye imoto awukwazi ukuthi uhamba ubhekele. Kodwa kothi kuphela ngabanikeza abantu u20 angazi noma ngathi u2024 ngathi ngoke ngibona ukuthi uyosha u2024 iliphi ibandla elizobela ziwa umhlaba wonke quality wise. Ngoba khona amanye amabandla amakhulu in quantity but quality wise ileli ibandla ezohamba phambili kuwo wonke amabandla. Ngoba asitatazeli siyayazi nje sihamba esiyenza. Sihamba nenglosi. Amen. Siyayazi into efuneka ezulwini. Siyayazi into efuneka emhlabeni. Inkosi buselokho enobusile. Amen. Cisha. Yebo. Incwadi yamaHubo 118 kusuke evesini ka13. Bayangihlosoloza ukuba ngiwe kepha uJehova uyangisiza. uJehova ungamandla ami nesihlabelo sami. Waba insindiso yami. Izwi lokwethama nelokufundiswa